Wabona bakhona bakhala ukhuluma umthandazi umprofeti wakwaDlamini ePitif eMpumalanga umthandazi lo enimazi kakhulu lapha kule channel. Namhla ngihamba nabafundisi nabaphathi abakhulu abaneziphiko zokukhulekela abantu nenobizo olukhona. Ngibone ngihamba yabo namhlanje abafundisi nginike umthandazi uDlamini enimaziyo kakhulu. Nkosi Mbusise ngiyabonga. Babukele emakhaya njengoba asishilo udokotela uBabudlamini yibo-ke labafundisi laba ahamba nabo namhlanje abanomkhuleko omnandi. Siyakhulekela, siyaphilisa abantu, sijike futhi sishumayele sakhe ebandleni ukuthi umuntu akheke aphile. Ngalokho sihamba nomfundisi ubaba uMtawu. Umfundisi wami esihamba naye namfundo. Umtawu usakumukela ba. Ngiyabonga ukwamukelwa. Ngiyabingelela ababukeli ekhaya. Namhlanje kube inkonzo esimangaliso kakhulu. Siye sakhuleka kwavuleka izindlela kwadabuka izibopho. Njengoba sichezile umphathi singabafundisi ubizo lethu ukuthi siphakamise izwi likaNkulunkulu. Sikhumbuza abantu ngokukholwa nobukhona bukaNkulunkulu. Ngoba yikona sikubonako kaningi ezwini elusindisa abantu ezinsinzini ababhekene nazo. Nanoma singabheka mhlawumbe indaba kaHana kancane, ukukholwa kwakhe kwagcina sekumsindisile ekutheni angahamba ahlekiswa umuntu obekaganelene naye, umuntu owaye waziphendula usitha kuyena. Ukukholwa yikho okwabusela uJob impilo yakhe lebe seka elahlekelwe yiyona ngenxa yesitha. So ingakho ke sikhona namhlanje siphakamisa kona ukukholwa. Siyabonga. Qhubekane likholwe kuNkulunkulu. Mfundisi, umbuzo esingaba nawo ukuthi njengoba ukhuluma ngekukholwa, uma ungakholwa into zakho aziphumelele. Ukukholwa kokuqala ukwenza into. Ngaphandle kokukholwa ungakhuluma ayikho into ezokwenzeka. Ukukholwa ikona ukuxhumanisa namandla azike ukuthi avulele izinto zakho zenzeke. Mamandla wesithunywa, mamandla wedlozi, mamandla kaNkulunkulu asuke enza ukuthi lokho okwenzako kube impumelelo ngenxa yokuthi ukholwa. Nankho ke umbuzo esidibana nawo sikuva ufaka amadlozi ufaka noNkulunkulu. Lokho kokubili kuyahambisana mfundisi. Lokho kokubili kuyahambisana mphathi wami. Idlozi ingilosi yomuntu. uNkulunkulu uyena umphathi mandla, uyena umdali wempilo. Kodwa ukuze sifinyelele kuye, ukuze sazi yena kwaqala ingilosi kuqala, iyona ifika ilethe lemiyalezo evela kuyena. Iyona futhi esibonisa indlela iya kuNkulunkulu. Mfundisi wami sesiphetha njengoba wazi ukuthi iYouTube channel yenu enayini bebhizi ngayo lapha kule nkonzo noma ke la kulomkhuleko lo. Kunabantu abayibukela abaseZimbabwe, abaseMozambique, Swaziland, South Africa wonke, America, Botswana, UK. Ungathini babukela bakhona basekhaya unokuthi mina vele ngibuntu zamazikhanye aziphumeleli, ngiphuphana kabi, akukho ukulunga lo. Kahle uNkulunkulu akekho amadlozi awekho. Nanami mina engathi nesiphiwo sekothwasa, ngeke ngakothwasa but ngiyabuya kwenzeke lutho, bathi nginesithunywa but akwenzeki lutho. Ungathini kumuntu ungamcinisa umthini nje umuntu oselahlela ithemba about le nkulumo esengiyibuzile mfundisi? Engakusho ukuthi esikhathini esiningi masifunda ezwini likaNkulunkulu siyathola ukuthi yonke into uyenza ngesikhathi sakhe. Okay. Masingajaheli ukuthi mangiqale namhlanje makushintshe namhlanje. Ngoba yonke into empilweni indlela uhambo ekumele solihambe ukuze kufike kuphi ekugcineni. So ukuphela amandla makungabi into esiyikhethayo. Kakhulukazi masibhekene nezinkinga. Masihlale nje sihlale ethembeni, sihlale ebukhulekweni. Siyasazi isisekelo sethu. Masingasuki kusona ngoba masuka kusona sivuleleke ekutheni ukuthi nesitha sikwazi ukuthi sisilawule sisisendleleni yobomnyama. Mfundisi wami naku sengiphetha ngibona nigcoke amajoyini angafanani, ufaka isudu uformally, umfundisi wesa ngapha yena ufaka ijoyini emhlophe. Ngabe shwesa ungasiphendulela ukuthi umphathi wethu noma yena mkhulu akakufaki lokho noma ubona ukuthi nje mhlambe namhlanje egcokele nje noma mhlawumbe uNkulunkulu uvumela wonke umuntu agcwele la efuna ngayo or yena mhlambe ungasibeka isithombe ukuthi kuye kanjani? Ngoba mhlambe okhona ekhaya odidekile ukuthi bagcoka ungafani or umphathi kukhona lapho aphuthuma khona ushijweni ekhaya ngoba ngokuphuma enkozweni bekhona ngiphuthuma khona. Ngithi balalele emakhaya ningadideki ngomphathi ogcoke insudu. Mina ngigcoke ijoyini emhlophe. Umphathi ijoyina ushile ekhaya njoba uyesendlula usaya phambili. Okay. Usayochubeka phambili. Yiloko nje balaleli bami ukuthi ningamangali ukuthi yini sigcoke ungafani. Siyabonga. Mfundisi wami
nguye ke lona umphathi ngane zakwethu umfundisi omkhulu obephinde futhi ke abe lapha kule nkonzo namhlanje nguye owephethe inkonzo akhuleka kakhulu futhi akhuleka nangamandla. Mfundisi wami valisa babula bakhona emakhaya. Abukeli sithi inkosi yomusa ithela umusa. Hlalani ethembeni, hlalani kuNkulunkulu. Konke kuhambe kahle. Siyabonga isupport, subscribeani ku channel. Likhule ibandla, likhule izwi likaNkulunkulu. Nolulwazi esinalo sikwazi ukuthi sinisherele lona. Ukwazi ukuthi lonifinyelele likhulu. Siyabonga. Thank you.